Bafowethu ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe ngokwantombela bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi phela yenza okulungile ucofoze usubscribe button ukuze kuzothola okuningi kwenzakalayo ziningi izinto ke imisebenzi siyishuthayo yenza nje abantu ukuthi be-experience impilo abanye kuthola ukuthi ke abanye vele bakuyona leyo nkinga leyo bayakwazi ukuthi ke besizakale bafowethu so ngiyacela kakhulu ukuthi bafowethu ukusubscribe akudli ngishele eminyama bafowethu isenti akudlishele iminyama idatha kodwa liyakusiza mfethu ukuthi uyibeke ethubeni lokuthi ke uyibonele nje phela impilo mfethu uyibonele nje izinto ezenzeka empilweni izinto nje njani bafethu so of the kings siyabonga kakhulu qhawela kithi sikubingelele mfethu Unjani? Ngiyaphila mfethu Ngiyaphila nami mina igama nguMinenhle wakadlala yeah I'm actually here to okay ngilana nje ukuzo discussa nje udaba la mfethu yabo kwindlela zothando yabo ukuthi vele nje kwaba like I don't know mhlawumbe nentaba engakwazanga ukuthi ngize ngiyiwele yabo ekuthenini ukuthi ngikwazi ukuthi ngithola amandla ukuthi ngi-introduce lo munye umuntu engifisa ukuthi ngimlethe kulobu budlelwano enginabo njengamanje. Ya udaba lakho mfethu limi kanjani? Umuntu mhlambe nje ukuchaza bekuchazele nje umuntu mhlawumbe ongazi ukuthi mhlawumbe ngumuntu mhlawumbe wesimame mhlawumbe ngumuntu ophila nemizwa mhlawumbe into kanjani. Okay, so I am homosexual which means ukuthi ngijola nabafana eyami imizwa nje ukuthi nje ngijola nabafana but manje ngithole sengisenkingeni not enkingeni but nje I'm shocked ngoba 2 months ago or 1 month ago ngithole sengiba nemizwa manje like yamantombazane engathini sengidevelopa lama feelings for amantombazane yabo so ngikulo nkinga ke njengamanje so mfowethu uthi unemizwa yabantu besilisa yeah so lokho kuvela nini mfethu kuvele nini kwena kade wavela I think ngizalwa nje yabo nasekhaya bebebona ukuthi lokho usayintombazanyana yabo ukuthi hayi lo uchomi yabo yeah so uhlala kuphi qha ngoba ngiyacabanga mhlawumbe kuthukela mhlawumbe uthola mhlawumbe uhlala emakhaya bengihlala emakhaya eHammersdale yeah Hammersdale ngisuke emakhaya nje impela but ngokumsebenzi ngela eThekwini yes so yavela ke lento lekhaya kubathini ekhaya bangisupporta but not bonke because uma inhlobo endala but uma mncane alright siyaxoxa ngiyamu-invite kuma event noma kuma shows our gays and lesbians basically our LGBTQI+ community so uyangisupport and futhi nanobhuti omncane naye kade ngisana umtshela manje uyangisupporta uthukile but uyangisupporta because ngiyamthanda naye uyangithanda because we brothers after all yabo siphuma kumama oyedwa so okwamanje uma usalocate nje hayi angikholwa mina fena uzosontweni wena nani ubaba ke asho ukuthi ufuna umakoti yena phela uhleze esho njalo yabo uhleze esho ke and futhi uhleze esho ukuthi yabo nje mathu ukhona baba wakho nje mathu usaphila ngabe nje uyakushaya kahle ngabe uyakuqonqotha mina mithi ufuna unkosikazi ngivele ngithi hey ma uma yancane ngisamncane ngisayithola ukuthi nguba kanti ngiyazazi ukuthi nguba yabo but ngoba umzali ngizama ukuthi ngimu protect from being hurt and everything so nje ngiyazama ukuthi ngithambise mangikhuluma naye kodwa mhlawumbe ngalo wade nje uyokwenza njani nje uma usoqhamuka nje lapho soqhamuka nenye inkunzi madoda esinqanda mathe sakho angazi ngoba that day I think yovele awe phana athi qimi ngoba I think ngiyofika nabantu abawu2 wesimame nosifazane because yabo uyinkunze mfethu ngoba ngisho ukuthi yonke indawo ngisendaba enjengayazi ukuthi ngenze njani mfethu angazi because nale ntombazane ngiyayithanda yabo nje maye mfethu ngifuna nje mfethu uveze mfethu ukuthi ke mhlawumbe mfethu lento mfethu wena wathola kanjani mfethu ube nesibindi mfethu sokujola mhlawumbe nomunye umuntu nje yabo ubulilo ofana nabo isibindi okay mina ngingasho ukuthi ngisafunda isikole like high school bengaphapheme njengoba ngiphapheme manje so ngize ngajola nabafana after umatric after 2016 ngaqala ukuphaphama bengiqhasha phela esikoleni yabo but nje umjolo
Yeah. Akubengekho lapho. Yes. So after matric ngajola nalomlungu wase PMB wangihetha ngathatha i-break from umjolo nabafana. Okay, not from afar but umjolo nje yabo. Yes. Wangihetha ngathatha umjolo nje kancane ngawubeka lapha nje. Wangithetha kanjani? Wangihetha cause wangi-invite Yeah. to his house. Yeah. Kanti yena ungimemele ukuthi ngizolala naye nomngani wakhe. Wangitshela ukuthi asijoli. Yabo. Ngathola nje sengilala abantu abawu2 okay ngashocked ngahetheka and then cause ngafika ngo Friday and then I think Monday wase sethi mfethu ngizokhambisa ekhaya mfethu and everything fanele ngiye emsebenzini cause ebe ngudokotela welwane yabo wathi khona amasho fanele angazi nje wachaza so Monday wathi mfethu ngiyakhambisa cause mina naye sasivume ukuthi ngizohlala u2 weeks naye shothi wavesana wabhora noma ngangibhora yo but I think I was good mfethu yeah but ke kwaba lonto le ngahayitha kanjalo ke because phela mina ngangimthanda but mfethu angazi ngoba yabo lemjolo yabo leqala ku Facebook kuma social media and then mase nihlangana for the first time ngazana mina ke saxoxa Facebook ngavela ngahlangana naye for the first time ngahamba ngakwakhe for the first time hlangana so it's been some saqala lapho ukuthi hayi lento abayibiza ngokuthiwa yini all time yini all sum i-threesome oh threesome yeah hike qhawa iqhawe ngeinkosi ngangalindele and futhi ngalonkathi ngangazi ukuthi i-threesome ngangithi nje okay I'm just yabo ngibhenga umngani wakhe and everything manje uqhamuka kanjani ke noma benze kanjani mfethu benza kanjani mfethu sebeqhamuka imake so sasekamelweni yes okay obviously phela yabo sibhizi nalo mpahla leyo and then mase ngibuza athi baby ngimubiza uLee cause waye umlungu right like babalungu ngithi uLee what do you mean uLee athi like ngifuna ukuthi eze la azosijoyina yabo mase ngithi mina okay I don't mind mhlambe azovidorize or something enze lento to OnlyFans wathi no ngifuna azosijoyina ngathi oh okay like ngaba shocked ngavuma but nginokushockeka yeah hayi wamletha kanti ufika umuntu usenqunu vele uzasha I enjoyed kwakumnandi yabo but egcineni ngasala ngibuza ngedwa sengiyogela ukuthi hawu unjani lo muntu mfethu okay I just had sex with 2 guys what was that because phela mina ngijola no Williams yabo so kwenzakalani then ngambuza wathi I know lo mlungu asijoli mina nawo parapisa manje lo mlungu sekwenza isitshapha eish mfethu abo le nto yangiphula kakhulu yona into yangikhipha nje so ke mfethu ke njengamanje ufuna ukuzo-introduce umuntu wesimame unaye umuntu wesilisa obambana yeah ukhona isithandwa sami nje besijola for 6 months I think siya ku 6 months manje kumnandi angaze ngimchithele nama baqala ngisa amehlo phezulu ukuthi phela inkinga angazi ngoba manje ngathini introduce lona ukuthi that was cheating or what but ngoba nalo girl sisemathandweni I don't think it was cheating manje ke lo mjitha nihlangana kanjani naye mhlawumbe kanjani like uthi mhlawumbe sahlangana naphi and everything sahlangana eMcDonald's oh yeah ngathini I was waiting for i-order lami ibheka and then washuthi naye ngizomfica kulama city lawa amnyama ajwayele uncodo ngene lapha eMcDonald's lapha nje kulokhuza ku West Street sahlangana lapho and then wangixoxisa cause shuthi wayibona ngiphethe ifone and then shuthi wabona ipost on my phone yabo wathi hayibo le event lena indaba ikephi yazi I'm interested because ngibona ama colors and everything like is it pride event ngathi oh yeah it is actually a pride event nani mafuna ukuzunguza ungeza and everything ngazamela iVIP because ngizwana nalo muntu hostayo and everything but I know it's fun and then we exchange numbers and then lapho ke we started talking waflirta nami ngaflirta back because I was single by then kodwa yena ucabanga I think mhlambe kwakuyindlela zakhe lezo zokungifuna ukuthi ayibuzise ukuthi le poster eyani uba waqala umunye uyena cause phela mina ngangicofa ifone yami yabo sengisho ukuthi ubani wena wamlandelela uthi awufethu uncanyiwe kanje noma uyena mhlawumbe uyena phela cause wayelokho engibuza ukuthi okay manje mfethu ilokho event inini ikephi kwenzakalani ngimphendula ke everything wase ngibuza igama lami ke la ngempela cause ngamtshela leli umsebenzi ngibuza igama lami ngamtshela ngathi mfethu mina kahle ngumina enhle yabo saxoxa wathi ngihlala phansi hayi ngihlala khona la eSithawa and everything ngiyasebenza kephi ngamtshela wathi Thawa yazi mfethu nami ngize eSithawa ngize nje for an interview awufuna ungiphezela cause ngiyasaba yabo ngathi it's cool cause I'm free ngangiphelezela ke and then
from lapho while esalinde ukuthi aye ku-interview saxoxa kwamnandi and then but siqala ukujola I think after a month kathi sikhuluma nje then sajola-ke and everything cause sahamba saya out yabo kuma-dates and everything but awu-2 of which I'm sad because mina ngiyathanda ama-dates awu-2 kuphela and then then sajola-ke and then ngamtshela ukuthi hayi mina fethu ngumuntu okanjani nani but before sijole ngamtshela ukuthi mina ngumuntu okanjani like ngichazwa umuntu wesilisa okanjani yabo ngokwe-height ngokomzimba nange personality so into yena yangichaza ngayo ukuthi ngivuma umsijole kwakuyi-height because angimthanda umuntu omude kakhulu kunami so ngathi ngaba ngaphansi vele uma umuntu vele phela ulawulawo kumele ukuthi not ukuthi ngiyalawula because mina ngenza noma yini engithandayo but ngangifuna ukuthi umuntu nje like angangidluli nge-height because ngivele ngifile insecure yabo so ngamtshela washo ukuthi ke uyawathika wonke lawo mabhokisi lo ukuthi okay he was like average ngokwe-height nami and then his light skin even though ngithanda abantu abamnyama yabo chocolate but yena-ke ngamthanda for i-personality yakhe he's a good person uphansi and everything akaze angiphamisela isandla of which okay asayixabane because angaze ngitshengise ukuthi khona into engiyenzayo ebhedayo until ngabona lo girl eclubini sigroove kumnandi ngihambe nochomi kanti no girl sivele senza izinto zethu emaceleni and then no girl because ugirl lo ngahlangana naye eclubini ngihambe nochomi like with my other girlfriends ochomi sahamba safika khona kwaphuza wathenga iphuzo and then shuthi kweza lo munye ugirl ezojoina igroup le yamantombazane sasihamba nayo kwathi hawu nangu umngane wethu uchomi because phela basibiza ngochomi amantombazane kanti awugirl lo so vela ngazi siconnect nje sixoxe ngimtshela no mfethu mina ngithanda amadoda I'm gay and everything and athi no I know that but when I feel like there's something about you and then we started making out qabla and everything ngangaze ngayitshela ukuthi loke yabo loke lime kwintombazane yabo ngaze ngayitshela ukuthi loke lime but then I was like oh okay that's new nakhona futhi ngifika ngathini because and I think lapho ngangizophuma eclubini ngiyolala kubuka kamjita kaQuinton umjita wami ngamthatha okay mangiphuma la mfethu ngizoza kwesakho yabo ngizola khona ngafika nje ngakajumpisa as yonke into inormal but deep down ngangazi ukuthi shit kade ngiqeda qabana nentombazane eclubini and ama feelings avela anyuka ngangalindela ukuthi kanjani so nje fethu nje yilo ngqosho nje angazi so ngizozama nje ukuthi ngizama ukuthi ngiba introduce and then sibone ukuthi mfethu siyaphi because ngine stress kahle because kuningi awukazi umbambe mfethu ephutheni umjita angaze ngimbambe ephutheni even though sometimes ngiyipage phone yakhe but ngiyayipage because mfethu abafana bagilana afuqama after lo yamlungu lo ngavele ngaphuka yabo because I think mhlawumbe phela I don't know because I feel like ulamlungu loyanjana naye my first relationship of which I thought it was a relationship but it was not kwafanele ngitshele yabo ukuthi ikuyisima kanjani so nje ever since ngavele ngaba insecure so manje nje like manje nomfana ngiyayipage phone yakho ukuthi ayibo wangijithelini or akaplan nama threesome and everything na because ngagileka phela once yabo bona kabili yabo so far ngimbone right but ifona ngisaphethe kawu2 ungazi ungibone njengomuntu manje why ke pho ngombone right why fethu umenzele nawe umchithele kanje khona nawe ufuna umhurter no okay anganoma ngichithele but ngifuna ukuthi sijole sonke save about 3 yes because ugeli ngiyamthanda naye yabo yeah manje ke mayithi mhlawumbe manibo 3 na ke naye ke ufuna ukuthi ke echa ugeli ke nawe okay imake ke khona ngizoku understand sahle lento the reason why ngifuna ukuthi ugeli ngizomu introduce into my relationship with uQuinton ngoba uQuinton is so open minded yabo sithi masixoxa ngimuzo ukuthi shuthi singajola nomunye umuntu mhlawumbe ngathini ongomunye ubulili whatsoever yabo ngoba phela makuthiwa uclose minded like ngathini bengingeke ngilethe omunye umuntu uthina because mhlawumbe phela yabo but kwamanje nakhona I'm just here to test the waters with him ukuthi ngathini react ngendlela engilindele knowing him ukuthi umuntu open minded yabo so I'm just here to test waters ngizobona nje so bafethu
Akahlela usuku mfethu nana umfethu bese mhlawumbe siyabona ukuthi ke mhlawumbe iluphi usuku ukwazi na umtshela ukuthi hayi ufuna nje ukuthi umvezele mfethu ebantwini because ngiyacabanga ukuthi uyojabula because ubona ukuthi nawe uyamblocka nayo nawe futhi uyayiblocka uyabo niyablockana nobabili umuntu wena ufuna uzomvezela komabona kude nifuna nishoot yabo because nawe uyayiblock ukuthi nawe ungajoli naye uyamblocka futhi sengajoli kodwa wena uyazi vele ukuthi wena vele uqondile wakho sobona mfethu sobona because ngoba ngisho ukuthi I'm stressed out because ngiyamazi umuntu ophansi so like idrama akayithanda izinto like ama surprises akawathandi so just to imagine ukuthi ngizo-introduce intombazane into a relationship kade thina kade silalana soda and then sizofaka amabele hayi ngeke mfethu yo manje umehluko unjani umehluko ngalana umehluko yeah okay mina mfethu ibele elikhulu angikuthandi yes oh yeah kodwa mfethu ukuthi ngivulele kahle ibele elikhulu angikuthandi but ngithole nje sengigwiliza kuwona angazi mfethu it's just imizwa yes sengibamba nje sengigwiliza kuwona kodwa ubani ko ohothi ke mhlawumbe nje ungayisholo nje the hottest one ayish angikwazi ukuthi angikwazi ukumeasure yabo because umuntu wesilisa nomuntu wesifazane so umuntu wesifazane unama qualities akhe umuntu wesilisa unama qualities yes phela ungaqhathanisa phela usho ukuthi hayi cha mhlawumbe nje wena osho nje ukuthi hayi okay so since mina no Quintin vele senza noma yena esithandayo so too cause si open Monday salala and everything so I'll measure ngokucansa ukuthi hayi with Quintin it's always sexy and hot and overwhelming and surprising uhlezi kukusha all the time uyabo ngokwestof ngisho ngokwestof uncamela yini uQuintin uQuintin ngiyamncamela but for the first time ngizwa istofu sentombazane mfethu ayigeke ayigeke so I'm like no mfethu Quintin baby ngicela nje mfethu sizama ukuthi sijoye mfethu nale ntombazane because right mfethu like ungumntana right understand yeah and naye ungithandile for who I am because uyazi ukuthi ngigenge ngimtshelile but wathi uthanda kumina futhi naye ugeli ngasho ukuthi open minded alright yeah so bafethu ngicela ukuthi kaphela sithole olunye usuku sikwazi soyikhalisa ziyokhala ke siyabonga bafethu alright njengoba ngithemsile bafethu ukuthi ke solihlela usuku njengoba umfowethu ekade sicelile ukuthi ke sikwazi ukuthi ke somvezela nesinqanda mathe sakhe babambana kahle bo hey mfowethu ufuna kuzomblocker ukuthi belibone izwe lokuthi ke ubambana nosibani kube right kube njeyana ukuze angajoli so bafethu njengamanje ngiphathele ke bafethu nazi izithandani zami zosuku esokwazi sixoxisane nazo ukuthi ke basukaphi nalolu lovers lolu abanalo mfethu asikubingelele cha yebo ke bhuti kuhamba kahle ngiyaphila mfethu kuhamba kanjani kwena hayi kuyaphileka ya mfethu ubani wakobani udaba womnendawo no ngidabuka khona embali eMaritzburg impali igama uQuintin wamsana awusuka Quintin Msane awusuka mfethu awuchazela abantu mfethu ukuthi ubani noba okay mina nguMinenhle wakadladla ngisuka eHammersdale emakhaya but ngila eThekwini manje ngokuhlala so mfethu nje awuchaze nje mfethu ukuthi mhlawumbe nabonana kanjani mfethu umfethu usinikeze ithuba vele ukuthi soxoxa nani mfethu ngabe nje mfethu ukumukele kanjani mhlawumbe nje noma ngabe ukumukele kanjani mfethu ukuthi ezokutshela ukuthi mhlawumbe nizovela kanjani hayi ngona sikona isikhathi nje eside kakhulu sihlangene ngoba mhlawumbe seku 6 months ngicabanga ngize ngapha kahle ngizobheka umsebenzi so there was an event engangiya kuyona ngithe ngisase la McDonald mangithi so ngambona ebheke yona le post le ukuthi ngicabanga ukuthi mhlawumbe uyendaweni eyodwa sasihlangana kanjalo ngase ngiya kuyena ngamproacha sakhuluma nje impela ekuthenini sohamba naye yabo ngasahlangana kanjani impela so ngifuna ukuthola la mfethu ukuthi wena ukumukele kanjani mfethu uma ezokutshela ukuthi mhlawumbe ke soshutha kanjena kubonizwe mfethu because njengamanje uzoblockeka vele ukuthi ngeke usakwazi mfethu ukuthi ujole ngisho ukujole yabona mfethu no bro mina I'm a pretty honest guy so lento yamantombazane sengayithatha ngayibuka
amantombazana awumphetho awumphetho amantombazana manje angeke ayinsuku zogcina angasho ukuthi awukho umjolo engiseke mhlawumbe ngiqeda unyaka intombazana so masihlangana nominenhle ngasho ngithi kona lento elokhuzana ngangazithembi ekuthenini so silokhuza sijoli kahle kahle kodwa kwahamba sekufika lapha ekuthenini sengiba nemizwa futhi kuba imini oqala uma approachayo ekuthenini cha asihambe le ndlela uyayibona kodwa wena wawuke wajola wena phambilini mhlawumbe nomuntu nobulili obufana cha lutho kona yabo bengibaxwaye futhi wawunohalela futhi lethu buba osomizi kanje lutho ngikutshela ukuthi mina yena ngasuke ngambona ngenye indlela yabo ubuyena akafana wabamba omunye umntwana ngomutho wena not really hayibo akafani nabanye lokuphaphile ufuna uzigqoka iketi nanani cha ngithande nje ukuyiphatha kwakhe yabo umuntu okhulumayo futhi ngokuthi kuboke kulokhuzana sebeze bamvumela so mina kube ukuthi yabo lento ihambe le ndlela lena ngize ngifike khona ku yabo niyafisa ngisho umlobolo yo so fethu yini nje fethu kahle iyachazayo ngaye kunakhujana umfethu Minenhle cha njengoba ngisho nje ukuthi umuntu open yabo umuntu okwazi ukuthi akhulume nawe ngendlela yona cha mana yabo nje ukude kanje nangomunye mhlawumbe ukude kanje yabo nje ngavele nje ngachazeka nje kwathi hayi lapha nayi hayi uyabo yini nje yachazayo mfethu cha kona ngasho ukuthi cha yabo indlela abuya ngibuke ngayo nashamana kahle kahle asuke ngidonsa lento ngathi hayi cha lokhu ngifuna ukwazi angazi isho nje ukuthi ngimuhle ngibona ngimuhle hawo isho nje akungane mfethu isho nje ukuthi amone muhle ya lapho vele ngiyakwazi umuhle ngihlala ngitshela yabo lo so kodwa into yangidonsa ngempela cha bani khonto eyenzeka sathi kuhlangana amehlo ngempela ngathi siyachala ngifuna ukwazi khona ke kwasho ukuthi ngize ngidevelop ama feelings nje cha bengifuna ukwazi ukumazi so manje ngifuna ukuthola mfethu ukuthi ke wena uyaqala mfethu wezwa nje kunjani mfethu uma uqala nje mhlawumbe engiwayo nomuntu omunye umuntu cha ufana naye ubulili nje ufanayo ngasho ukuthi kwashintsha indlela engangibuka ngayo izinto ngasho ukuthi kwenza nje into nje engingakwazi ukuthi ngichaze engifunayo ukuthi kuhlale kube yona yabo ngoba ngumuntu othandayo iqiniso nokuthi ke kufuneka umuntu akhululeke ukuthi ayenzayo yabo so ngasho ukuchaza so awukazi umbamba ubhude ephutheni lutho nawe ngokunjalo mfethu no never ifoni yami ihlala ke yo seshilo manje wawukwazi ukuthi mhlawumbe ngasabambana nomunye umuntu wesimame wawukwazi ukuthi nibe honest kanjalo ifoni yakhe ihlale ifoni noma amafoni nje ebe kanjalo kwangenzeki kwangenzeki ngoba angikwazi ukunika umuntu ifoni yami ebe yena engakwazi unginike yakhe yabo lo sekuyaba yabo musu yabo kwesinye isikhathi kuba ukuthi ke honest kakhulu bese umuntu ke kuthathisa kwesilimo yabo lo kanti nginjalo so ngeke ngisahlala ke lapho sengazi kahle ukuthi cha la ayike wena nje awusacabanga isidalo nje ukuthi mfethu uyimbandakana ebudlelaneni mfethu nomuntu wesimama sengabona kwanele manje sengabona kwanele bawenzani bakhetha wena mfowethu ngikutshela ukuthi umuntu cha ukuthi indlela engiyiyona ukuthi umuntu ngifike ngibe honest ngifike yabo ngizilethe mina wonke yona mfowethu kanti umuntu oyabo olalela imizwa kodwa sengisho ukuthi uma ungathola umuntu oqondile ke ungamshiya ubambane naye lo akisho ukuthi uzoshiyana bengakaze kwenzeka ukuthi ngicabange or ngihlale nomuntu osifazane ngizwe leyo nto futhi yabo ngasho ukuthi imizwa yamantombazane nje kumina ayise kodwa ngikusele so ekhaya bathini ekhaya ekhaya
mina ngumuntu obeseyedwa for Oh yeah. yabo ngumuntu oqhamuka ehome kahle kahle. Oh. So yeah ekhaya cha bengaba nzima kodwa ngithatha ukubheka Ish, yeah. kutheni sengiletha iblue ekhaya ngithi lo mfazi wami Yeah. ngiyakubona bengaba nzima kodwa yabo kulesimo lesi isona esingenzeka kakhulu ukuthi ngihlale ngxile ekuthenini siyahlala nalomuntu siyakhana yabo. So mfethu ngifuna ukuthola la mfethu ukuthi wena ke ungakumukela kanjani mhlawumbe mangase kuthiwa umbamba nje mhlawumbe usephutheni ke mfethu. Be honest, babes. Yeah. Vula isifuba nje. Noma ngingakaze ngikuveze lokho kodwa ngihlale ngimtshela ukuthi hey indlela yami yokureacta Yeah. angiboni sizokwazi ukumela emva kwalento. Ngeke ukwazi Angazi noma ngisangakwazi ukubheka ngendlela efanayo Oh. ngoba cha ngiyakuthanda. Yeah. Love you too. Mfethu uma ungase umthole esephutheni ungenze njani? I don't know ukuthi ngingafila kanjani because angikaze ngamcabanga enze iphutha. Yeah. Since nje sithandanile yabo. Yeah. Indlela ebe like kade loyo ngayo kumina. Yeah. Angikaze ngimcabangele lo mcabango. So I don't know ukuthi ngingareact kanjani, but I know for sure ukuthi nje ngingakwazi umuntu. I'm sorry but yeah I will like ngikwazi umuntu. Wena mfethu ungenze njani nje ukuthi mase ungambela ubuya namuntu? Cha phela ngaliwa. Ungaliwa ngempela. Wenze njani? Ngoba manje uma ukuthi phela usethola umunye umuntu kufuneka kube ukuthi uyangishiya vele. Oh yeah. So uzwana kanjani? Yeah. Hello umuntu. So mfethu usilandele izivakashi mfethu. Silandele izivakashi eqhawe. Sibone ukuthi so wenza kanjani. Izivakashi sethu ke mfethu lesi sinaso lesi yabo. So yabo. Ngiyakthanda yayo. I love you so much. Ngakhohlwa lokho yes. So kabahle my sister. Yebo hamba kahle. Yeah ubawa waba ekampa. Nguluyanda Msimang. Oh Tabo mnendaba. Ndaba Mpumalanga. Mpumalanga. Yes. Province. Yes. All But the way manje from Mpumalanga. Basuka manje ngila eThekwini ngihlala eDrobheni ngifunda. Oh yeah uyafunda eDrobheni. Yes. All right. So khona maziyo la. Yeah ukhona. Maziyo. Happy boy. Oh, Happy Boy. Who is Happy Boy here? This one. Oh, when Happy Boy. Yeah, nasazana ngo-Happy Boy because yabo, yeah, that's my Oh. other name for umsebenzi. Oh yeah. Grover basically. Yo yeah. Yeah. Happy. All right. Yeah. So wazana na isikhathi singakanani mhlawumbe? Bebhekise nenyanga. Oh yeah, nenyanga. Yes. Oh yeah. Ubudlelwane benu nje bunjani? Siyathandana. Ba nenze njani? Siyathandana. Right bonke. Yes, correct. So mfethu umchazele mfethu ukuthi into osibizele yona yipi. Hey my babes, wait, baby, ehlisa umoya. Allow me to explain, Yes, okay? yes. Achazele mfethu. Okay. Yeah, umchazele mfethu. So baby, ngithanda ngiyakuthanda, right? You know that I love you so much. Yes. And I don't see myself ngikushiya Yes. for any reason. Yes. Kodwa at all. uyangibona uyasibona Yes. ungitholela. Utholela mina. No, angiboni ngikujolela. Yes. Ngibona like ngibona mina nawe sijola. Yes. You understand my ngisho njalo? Mana umchazele so lonke mfethu udaba ukuthi ngahlahla Okay. mfethu into osibizele yona yipi. Yes. Okay, so babe, ngikubizele la for ukuthi ngizochazela kabanzi like ukuhamba kwami ngithi ngisakuchomi ngisakumngani wami ngichazela ukuthi kwezinye insuku bengiya kephi. You understand? So ngoba ditshela ukuthi bengiya kumngani wami intombazane Loyanda blah blah blah. So Uyena Luyanda. yeah, wena girl. Yeah, wena Uthola girl. naye. Yeah, siyajola but listen, siyajola but bengabi serious because mina nawe siyajola yabo like siyathandana wangampela. Ingakho ngikulethe la for ukuthi ngizomintroduce ngibone ukuthi yini esingayenza ukuthi mina nawe njengawe njengoba ngithanda mina for. Angeke kubize ukuthi siyajola. Luyanda mina nawe asijoli like ukujola ngithi like
Ngisajula. Unayo nomuntu mina bengikwazi ukuthi Hawu. Cha phela cha ngiphendule mina bengikwazi ukuthi Baluyanda ngakutshela ukuthi ngigay, right? Sahlangana egroovini eclubini ngihamba nochomi labana. And then wafika kuthina wasejoyina etafuleni, mesijoyina etafuleni saklika yabo. Mina I thought mhlawumbe ngithanda for ukuthi nje yabo ngimgay nje yabo ngilo muntu nje yabo. Kanti yena like uzobuka beyond that yabo, beyond my image and everything yabo. Ngathi mina Ima ngichaze nalamatomazana akho nihamba amaclub nawo. Ngathi mina cha ngoba nako siyakwazi ukukhuluma ngithi sibonisana ekuthenini cha lezi zinto lezi uyihambayo ngase zikufake entweni ebhedayo. Angizwani into ebhedayo noma athi bangithola ngikulethe lana for ukuthi ngikutshele kahle yabo. But ngiyaxolisa for everything, however ngiyakudinga ukuthi ungilalele, yes? So sazwana sayithola sesiqabulana and then imizwa yami ngayibona yazi baby ima bengicela ngiyakhuluma naye ngicela ungidedela ngikhulume naye please baby awukwazi ungiphamisela isandla ku-TV na what the hell babe Afethu mana. ngicela umyeke ngiyangishaya khuleka ngiyangishaya ngicela umyeke Hawu ngelo muntu okusukumela senesihlalo kanjena. Lo muntu usukumela senesihlalo kanjena. babe what are you doing awuza ngiphamisela isandla buza mina lento yenza kumina ngithini to explain Mana mfethu. babe Man. what are you doing ongeke bothi What are you doing, baby? baby what are you doing relax baby I'm here to explain Mana mfethu. I'm here to explain please sit down yo uzangithusa awukwazi ngiphamisela isandla before babe Awukhwinithini manje? ungambambi because uzongicasula ngiyacela yes mtetela babe listen this is me, I'm still me. Yes. Angakashintshi. Yes. Bengicela ukuthi ungilalele kahle. Umbamba man. Yes. Sakhuluma nawe. Njoba sekuwuwe manje ufika nentombazane. Mina nganginamathuba uyabaza abantu abangilandelelayo bafuna ngibuyele ekuthenini. I know. And mina ngihlezi ngilwa nabo ngaso sonke isikhathi. But babe, ngicela ungilalele. Uzongenza nje phambi kwabantu wena onke. Babe, musuphamise ivoice ngiyacela. This is not you. Ku TV na especially so babe ngicela ukurelax. Kwazi bani ukuthi akona oqala ogcina uzohamba uye emaklabhini ubuye nekhebeleshe. No baby ngeke wenze kanjalo. Ingakho ngikulethe la for me to explain ngichaza ukuthi how are we going to work around with this. Yes. Yabo? Mina now because I know you're so open minded. Just listen to me. Ngiyacela baby ngiyacela. So babe ngifuna ukuchaza nje ukuthi okay emva kalokho baby we kissed and then babe bookile baby I was too drunk and I think I slept with her. So sorry. Mana mfethu kodwa uzokwazi kodwa ukumukela mfethu. Uzokwazi ukumukela because manje ucela kanjalo nakho njalo mfethu ukuthi ingakho ngithi lana ngidinga ukumukela mfethu ukuthi khona umuntu abambana nawe yabo. Yes baby. Njoba usuthi walala naye. Ungazi ukumithise lo muntu. Sokuwena futhi manje. Adladla wena I don't think she's pregnant. Oh hell no. You're not pregnant, right? Yeah. You're not. Thank God. So Yes. no, she's not. So mfethu njengoba sibizile la usibizele ukuthi ucela ukuthi wena uzokwamukela ukuthi ke uzokwazi ukuthi ke anisize nonke yabo nizokwathi nisizayo nobathathu uzokwakha ifamily kahle yabo. Baby, I want you to ngifuna ukuthi umazi kangcono. She's so cool. Yes. And she's very smart. Nibe ifamily mfethu yabo. Unudluke ngani nabo bonke laba sebathatha inhliziyo yami bayigqitha bayishiya kanjani. Yes. Udluke ngani? Uhlukile Ngithi nje manje iqiniso yena yabo. Ngiyakutshela njengamanje yabo. Uqeda lento okuthiwa ukujola yabo. Akajoli kahle khona ukujola okwakwenzayo yabo. Baby, you know I love you and ngeke ngivume So nizophilisana bafethu uzokwenza umndeni kahle nizophilisana yabo. Nizophilisana nje nanangu sisi naye yabo nje mfethu yabo.
uyabo uyezwa Queen thini Yes babes. Just ngicela ukuthi umbuke just Yes, look Queen at Zara her. mfethu. Mhlawumbe nizama ukukhuluma and then uzozwa ukuthi Yes, she's yes. cool. All Yes, right. yes, she's cool. cool. Yes. Luyanda. Luyanda mfethu. Luyanda. Luyanda. I'm so sorry. Yes. But I told you ukuthi I'm gay. Yes. So like bengengilindele ukuthi lento le Yes. izokuthusa because I told you ukuthi I'm gay wathi wena uyangithanda ngisho nginjalo. Yes. Ngiyaxolisa na kuwena babes. Manje mfethu manje umchazele nje mfethu ukuthi yini yachazayo kuyena uMinehle mfethu. Ngingasho ukuthi ngangidakiwe right. Udakiwe. Yeah, Yeah. because sesiseklabhini Yeah. ngiqala ukumazi. Yeah. So ukubona umuntu udakiwe sometimes kuba ukuthi umbona ngoba usumhalela ngaleso sikhathi utshwala benza izinto eziningi. Noma ngachazi ukuthi mhlambe yinto engiyiyona but utshwala sometimes buyakwenza izinto ungaqondile. But ukuthi ngaba naye ngavuka ekseni ngiseduze kwakhe. So kuningi okwenzakala sindawonye. So from lapho and sasisa communication yethu yagliwa ngabona ukuthi ya noma ngibona ukuthi ugay. But ngathi mangimbuza imbuzo wathi akanaye umuntu. Yabo wangaqondisa ukuthi like unayo umuntu azomtshela ukuthi ya no ukhona yini. But so nami ngathola ithuba ke because ngangazi vele ukuthi ngeke ngize ngihlupheke kakhulu because I know ukuthi usandana nabanye abantu besilisa. Yes. So wena awunankinga njengamanje wena ukuthi umfowethu njengamanje sekusendaweni kanje futhi uyafisa ukuthi ke nazayo nana Queen. Inkinga ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngavuma. Ngeke ngizokwazi. Angifuni uqamba amanga. Ngeke ukwazi ukuvuma. Ngeke ngize ngikwazi ukuvuma ukuthi athandane nami aphinde athandane negay. Although bengazi but umuntu uma usuhlalile naye kwakhona izinto ezenzayo kukhona ukuthi into usafuna ukushare nomunye umuntu. Wena uzwana ukushare wena. Angikuthandi. Nami ngibuza umbuzo wodwa. Ngiyabona ukuthi okay, so mina nawe besingajoli, right? Because besixoxela ngobadusho nawe uchaza mfethu, right? Yeah. Okay. Ngifuna ukubuza umbuzo wodwa. Ngikhumbula ukuthi sixoxa nawe on WhatsApp and everything. Ungitshela ngama morning sickness. And everything. Are you sure you're not pregnant? Are you sure? So those morning sicknesses are the rule now? Bungamnaki mana mfethu senithandana isikhathi esingana na umtshele mfethu nawe unakho njalo uQueen Zara mfethu ukuthi se mina no Luyanda. Yes. We've been talking for like a month. Inyanga yonke. Cha senichawane kangakana nini? No Luyanda. No, only that night. Only that night. Yeah, only that night. Into mhlawumbe besiyenza is to like cuddle, kisses, or foreplay, yabo, but not like actually like ukuthi silalana. Salala kanye after iclub kuphela. Awutshele nangu unakho njani ukuthi senibambana isikhathi singanani mhlawumbe nanangu mfowethu. So Luyanda mina no Quinton just jole for like 6 months. Yeah. When ufike vele sijole. Yeah. So mfethu uyalumukela mfethu ubumbano ngoba thina sifuna ukuzonibambisana kahle umfethu uyasho ukuthi ke ngendlela akuthanda ngakhona mfethu imizwa yenu yonke into i-right yonke into ngiyathemba nawe uthi nawe you enjoying everything. Manje uyangithanda yini? Yes uthi uyakuthanda. Yes. La ungibizela ukuthini ukuthi siqhubeke sobathathu? Yeah, because ngifuna lo. Yes. Between us. Manje noma ubuka ukuthi mina ngizokhona yini ukuthi sihlale sobathathu? But I thought you were open-minded though. Yes. Ngitshela ngathi ngeke. So yinenze ukuthi wena masuhluhlele umuntu wakho. Nangu Quinton umuntu wami siyajola ungakwazi ukuvuma because ubevele ethandana vele naye. Ubevele ethandana mina ngizoba kuphi? Mina ngizoba kuphi mina? Ngoba vele kwamanje isikhathi awukwazi ukungibona. Yes. Ngiyavuma isayasakhe isikhathi sokuthi communicate sibonane but awukwazi ukuspend the night nami. I have Msiqhomanga. I have. Kangaki. Mhlawumbe kule nyanga leyana I think 5 times or 6 times. I have Msiqhomanga.
Musu ngenza ngibuke kabi umuntu. I have. Ngilale kanye. Uyabona yini? No. I have spent the night with her ukubonana ngoba sengisho kisses and night. Ngikhuluma nge-night mina. Nishawane, Sibonane sihlale sibuka abantu. Yes, umsizi. Ngikhuluma nge-night mina uhlale nami. Umsizi. Ngikhuluma ne-night. Yes. Angizi lento engisho uzosho kanjani ukuthi mina ngizohlala nani nobathathu ekubeni vele ungelazi isikhathi sami ngingekho soba njani mase ngibuke nina mina Nthandane nginibukeke mina Nthandane. I'm here for Yes. ngibe nesikhathi senu Yes, no two. Ufuna uzonishaya nobabili kahle. Ufuna uzonijabulisa nobabili kahle. Yes. Lokho I thought akusho. you were open-minded. Yabo. I thought you were open-minded. You Yeah. knew I was gay. Yes. So now sengithi now ngikhwenseni he's my man, he's my boyfriend. Usunenkinga ukuthi ngiyokwazi ukujoin. Lento ethi ngijabule ngithi mina okay ke ngiyavuma. Ulindele lokho wena. Kumnandi. Yeah, because you said you love me, right? You said you love me. Ngithe uyangithanda for who I am. Ngifela lokho ngifela ukuthi uyabona ukuthi ngikuthanda. Lokho engikufelayo. Manje ubuthi ngcono ukuthi wenze lokho phela ngifela njengamanje. Ngifela lokho yini? Just have a conversation. Cha ngifela lokho yini? Ngifela lokho yini? Why singavele siqedeke yini Yes. ukusandla lakho enginalo kunokuthi ngifele lokho. Quentin, babe, please just speak to her because I also love her. I do because, I don't know, she's special. Not in Jengawa, obviously, but she's special as well. So ngifuna ukuthi wena umazi kangcono and sibe i-triple or whatever they call it, but sibe together sonke. Because I feel like we can establish a good relationship. Yes. Two guys and one girl, but Yeah. that's beside the point. It's a relationship, Yes, it's a love. relationship. Yes. Baby, you are so open-minded and you know that. Please do not. Don't overmake ego yakho njengamanje and your anger. Uyangazi nginesithunzi efuna ngilokhu ngimaintain. Isithunzi siphi manje? Kini bawazi nje you okay, your friends know ukuthi you gay. So siphi isithunzi? Athini babe? Ngihambe phela ngikhuluma ngithi ngike mina nginabantu abangazi ukuthi ngiqondile mina. Noma ke ngingajoli umuntu esifazane uyangizwa? Uyayizwa lo. But Maya, our musu- relationship musufuna- is our relationship. Abantu abahlangene babes. So what do you mean mawuthi isithunzi sakho? Nami esami isidima sithe bhadla salahleka cause I'm here. Uzoconfess ukuthi ngiyanthanda no too. So what about my dignity? Kodwa awunankinga mfethu. Asikhulume yini mfethu into eqondile ukuthi awunankinga yini ukuthi umfowethu nibe sesithenjini nosisi umfowethu njengoba ezonithembuza nje. Awunankinga. Make muthi isithembu. Yes. Angithi ubambana nawe njengamanje zo introduce nangu sister. Okusho ukuthi yena vele useniphethe nina uyabo. Mina phela la obezokhipha inkomo. Oh wena hlobo uzolobola. Njengoba sefika Awu nami nje vele bengizokulobola. Uzolobola mina. Silobolana Sizobolana. Ibizwa ngani lonto? I mean, yeah, nami phela bengizokulobola cause ngiyakuthanda. So don't act as if Okusho wena ukuthi ubuzokulobola mana mina. okusho ukuthi wena uyavuma ukuthi wena ungamnikeza inkomo ayilethe kuwe. Yeah. Yes. So okusho ukuthi bethu ungamsayikhiphi inkomo zakho. Akayikhiphe cause ngiyayifuna uma uyayidinga. Oh yes. Angithi wena uthi wena ubuzomlobola. Yes. Wena hambisa lezo ubuzomlobola ngazo bese umfowethu asusa zona ayilethe ngala ngakini. Yabo? Basically sizowenza i-exchange. Yes. Angithi yabo. So uyayivuma cha wena lonto leyo. But Ima baby, I also want us to silobole Luyanda. Yes. Yeah. Sesithandana naye manje. Babe, we're in this together. Wena uzovuma ngoba labantu labantu bakujikela bonke labantu bakushaya ngoba senomndeni uzovuma. Musa Ngoba phela nomndeni njengamanje. Musa. Uhloloza umlilo ngekho manje. All right. Hawu. Yeah. Yes. Ngiyaxolisa ngicela ukubuza ukuthi yena uba uthoba igama lakhe uQuentin. Yena umzosatha mina ungifake endlini sohlala so3. uQuentin akazi yena aba nemizwa abantu besifazane. You have right there. Asengichazi ukuthi mina nje umuntu esifazane into empilweni engahlangana. But you do have feelings for amantombazane. Umuntu osilisa. So then what's the big deal? Asijoleni, asithandaneni sonke. This is love. Sola lemadungeni. Hawu sisemhlabeni la kaNkulunkulu. Cela ubuza ukuthi usho ukuthini ngale nkulumo yakho ngoba sasithandaneni sonke. Faka nami lapho uQuentin wakho. Cha ngiyabuza. Manje ulindele ukuthi mina ngizohlatshwa nini nobabili. Qona ungitshela lokho. Wena ujole nathi so2. Mina ngitshole nani nobabili. Yes. Nobabili. Nesikhathi esodwa.
mina wena phela umusha so uzongena kuthini Yes. but ucelwa yimina Yes. ukuthi ujole nami noQuinton Yes. Wena uyinyuza kahle kahle. musohloloza umlilo Shusigahlahle wena nina manifuna ukuchama ngizoza kimi nizochama uqonda ungitshela lokho wena ngizongisebenzisa shusigahlahle Hayi mina manje lento le no easy lento le salani niqhubeke mina ngiphume kodwa kuzoba nzima kumina but angeke ngize ngikhawule Wena uyamthanda uMinenhle. ngiyamthanda but ngeke ngize ngikwazi ukwenza lento ayishoyo mase sizofaka umunye umuntu ngaphezulu Yeah. umuntu wesithathu Ayela ke Luyanda ngiyacela and ngiyakutshela sizojola mina nawe you know why you are my first girlfriend engabreak khona i-virginity yami as a man manje mina sengifela lokho ke mina sengifela lokho mina ene angikubambanga phela ngenkani akusikho phela ukuthi ngakubamba ngenkani wawuthanda nawe wawuthanda uyintombazane yokuqala ngiyavuma Wena wathi uvirgin bamfowethu wena. Wathi uvirgin bakhe. as a man Wamthathelana uvirgin bakhe wena. We wathi uvirgin bakhe ke. Ngiyatshela ngathi Yes. Wathi uvirgin bakhe wena. and wena ngiyakhumbula elapha eklabhini wawungiforce ukuthi ngilale nawe Yebo, wamfoselani. Yes, wamfoselani. Njengamanje wena kumele uunderstand wena njengamanje ukhona nangu uQueen. Yayizwa lo nto. Ngizokucela ukuthi uzojola nathi kubeni wena you forced me to sleep with you Yes. just because so mina wawulokhu sengifela zonke lezo zinto lezo Yes. ngifela lokho mina njengamanje nicely ukuthi ngicela sijole so about 3 Ungafika uthatha uvirgin bomuntu. Uthatha uvirgin wamfowethu wena. Ekugcineni wena usufuna umlaxaza. Awukwazi phela kumlaxaza. Awukwazi bethu kumlaxaza mfethu yezwa. Angithi uyayizwa le nto leyo. Mfethu sicela mfethu ukuthi ulungise mfethu yonke into. Mfethu awunankinga ngithi ukuthi nibambane nona kwethu. Yes. Quinton come on be my man Yes. khuluma because I'm here ngizocela kwena ukuthi mfethu let's try and work this out Let's try it. ulokhu uthule and everything and being angry and stuff Yes. wena ojolayo la Yeah. angijula nawo wonke amantombazane wawafica emaklabhini intombazane eyodwa Walala naye. in my life eyodwa Yes. no she forced me yini leyo nto eshoyo ungifosile ngangidakiwe uyayivikela kahle kahle No, angiyivikeli. Ngikhuluma iqiniso. I'm here to confess. Ngizokhuluma iqiniso. Ngizokhuluma iqiniso you forced me ngatshela ngathi ngigay but wangiforce wena kodwa phela kusefuthi ngokuqhubula ngokufaka emotweni ngasasambe ngenkani cha uhamba ngenyawo zakho and ask your friends nani ngidonsa nonke ningifaka ngamuva kulokhuza kwi-Uber ask your friends Wena hlahla wamdlwengula wena. Wamdlwengula hlahla uMinenhle wena. Minenhle hlahla wakudlwengula hlahla mina. wangiforsa yabo udlwengula selikhulu Oh yes. yabo ukuthi wangiforsa ngamforsa Yes. kodwa naye wayefuna ukuthi phela ngoba nakhini uzokuthi kephi cha empilweni nami ngaze ngawudla ufishi so nje ngeke ungibone mina ngiyakubona ukuthi wena wangiforsa wavuka lento vele bikhona as a man mina Wakudlwengula kahle kahle. Icala ekumele livulwe la. yeah you forced me Yes, you forced him. wangiforsa Wena wadlwengula umfowethu wena. angimdlengulanga baba Nanimfakelane emotweni. ngisho kuthiwa Ask your friends. kuthiwa Angithi simtshela yes, sakhuluma naye kahle yes. base akusikho ukuthi yena wayengafuni kube kuthiwa yena ongafuni wayeza kwenza Yes. wayengeke azakwenza ukuthi wayengafuni Hayi bafethu ngeke fethu ngeke. Samrape cha simripanga Ngeke fethu, ngeke fethu. cha no hayibo Ngeke fethu. Ushaya. alifake kuyena Yes. how baby nawe Hawu. ngiyabonga Hawu. nawe Wena ubreak umuntu uvirgin sis. babe Urape umuntu. cha yizwe nayo lento eyikhulumayo Avele umuntu unecala. baby I was drunk and you know ukuthi mina mase ngidakiwe ngibanjana I become so vulnerable come on this is me ungathini ke wena ke mase ngisuke ngithathelo ngishiye wena Yes, ungathini? ngoba ngumuntu phela mina ofuna ukulobola Ungathini ufuna ukulobola mina Ungathini? ngiyazi cha ngithe solobolana but Ungathini? Musa asibuyele kule ukuthi ngingathini mase wena uthathe uHyanda kusangenzeka vele no it will never happen Luyanda wena uthini ngizoke ngizweke imina ngize la nilethwe yimina ngizoke ngizwe Wena uthi uyamthanda uMinenhle. Yeah. So awunankinga uqhubeke bafethu nibambane. Qhubekani bafethu because njengamanje sokuvulela icala wena lokhu rapper, urape umfowethu, wena uqaqa uvirgin bamfowethu. hayi ke manje amacala yapi ngizobona ngendlela Yes. Oh yes, uzobona ngendlela Kelly. uzobona ngendlela ima wait ngicela correct into eyodwa Yes. uthi manje uQuinton Yes. ngingathini mangase yena athathe yena yedwa
ngeke amthathe. So wena Luyanda nje manje uyavuma ukuthi sizame lento yethu Yes, uyavuma Luyanda, Ngizowaza kanjani ke manje ukuthi since ukhwithini mention esa statement ukuthi athatha wena phela. Ngizowaza kanjani ukuthi mangingekho mina losale nibe against me. Phela mayingakhala wena ngeke uze ube nakiya ngithi mabekhalisana. Uzojola nathi. Yes. Ozojola nani? Umile wena. Yes. Sosala sinayo. Kanti. Kusho wena usongoni kahle. Wow. Minenhle mfethu, wow, minenhle. Akhambi kanjalo. Hawu minenhle. Wena baby rephrase your statement. Ngoba ukuthi ngathi mina mase wena uthatha Luyanda phela. Hawu kanti. So ngicela lo uzobehlala nathi endlini. Yes. Kanti lento yami kunekivuyo nakhona wena naye. Mungekho phela nake kuzoshayeka. Angeke ube no Luyanda ngeke kwazi. Wena njengamanje ngeke kwazi. Unesithembu. Uyayizwa lo nto leyo. Wena you have your own python. You see? Yes, yabo. It's love. Yes, it's love. Into love njena kodwa. Uyacabanga sebekulobola bobabili because inkomo izozo. Yes. I love him. Yes. You love me. And I love you. Manake fethu. Manje bese nenza kanjani ke indaba zamalobolwana? Uma mhlawumbe kuyenzeka kufika lapha emalobolwaneni. Ngizosiza shuthi. No, bese ninalobolana ke no. Uzojola nathi. Manake uwena no Quintin sokulobola ayikho phela inkinga lapha. Phela ngithi bazobekhalisa bobabili nje. Ne phela. Hayi. Bazobekushuka nje bobabili nje. Bengisho bobabili ngiyabuza lokudela ukuthi bazolobola bobabili. Kade abandawonye bezobela bobabili. Ngithi abantu ababili abahlwahlukene. Ya sebehlangena angithi lo umfowethu uzoqala lobole nangu lo umfowethu bese lobola wena. So angithi yabo nje inkomo mfethu ziya right nje mfethu yabo. So mina ngizohamba yonke lo process ngizobe ngiyihamba mina yonke ngizobe ngikhona lapho ngifaka amasudu nami khona lapho cause lento ehlanganiswe yimina la kumele ngize ngoyifikisa phezulu kwela sezulwini. Continue up everything. I mean, we could go out on a date, so 3 yes, maybe yes, to yes, build a yes, relationship yes, or something. Yes. But I will be there nami ngeke ama toast masekushaya ama toast nami ngicela ukuba khona ema toastini guys. Kodwa phela oqala siqalise about 3. Oh yeah. Because yabona ukuthi nje manje it's not. It's not a so deal yabo akakahlangani. Oh yeah. So babe, Kuzomela qale ngithi ngimazi kahle uLuyanda lo. Okay. Akukho kumina ukuthi ngisuke la ngiyoqala enye relationship la. exactly. Yes. Kodwa ngoba musu ukuthatha lokhu kodwa ke mana Quintin njengoba umfowethu eshilo wathi usisi right yonke into right okusho vele njengoba nina nenhliziyo eyodwa vele yabo so okusho ukuthi vele ngoba nenhliziyo eyodwa nje vele idonsa kahle vele idonsa kunakhunjana kuLuyanda uyayibona lonto leyo so vele into nje le kahle lento ihlele emazulwini lento guys is plenty in heaven you see. So bafethu siyabonga kakhulu bafethu bekumnandi bafethu indawonye ngiyabonga bafethu ningasukuma nje bafethu nithathane nje amahagi bafethu yonke into right Jesus niyazi family bongs nje manqa bafethu siyabonga kakhulu bafethu yonke into right mfethu. Thanks. Mfethu sibonga mfethu ukwamukela kwakho. So bafethu siyabonga ngiyacabanga ukuthi ke lo